Esingcwele sasezulwini ithuba, ngicela obaba nobabamkhulu, okhokho bami, oNgobe noFinyela noNqolobane noBhabha noMcholo noMphucu, ukuba bame nami phambi kwale ndawo enkulu kangaka, kuthi ilanga nekhona isihlalo esikhulu sasezulwini singithethelele, nabo bengithethelele, njengokuba bona bahamba bengazange basondela kule ndlu. Ngisho ekhaya kithi imina ngedwa owaqala ukusondela kule ndlu. Sinabafowethu abawu-4, kodwa abazange bangene kule ndlu. Sengibuyisela esihlalweni esingcwele sasezulwini. Amen. Siyabonga amazwi amnandi esaphiwe umfundisi wenkosi, inkosi izimbusise. Sizovala inkonzo yethu yamanje ngesihlabelelo se-139, 139. Socela umshumayeli umakho wakhona lapha ekhaya sole lesihlabelelo, inkosi ibusise. Nkosi busipha abangcwele. Sibonge. Amen. Asibheke enkosini. uNkulunkulu wokhokho bethu. uNkulunkulu wamakhosi nezizwe zonke. Shembe ongcwele. Baba mkhulu, silapha phambi kwakho sizendlala singaboni. Sibona zonke. Sicela sigeze insipho yakho engcwele yasezulwini. Usithethele wonke amacala esinawo. Senze sifanele ukubizwa ngabantwana bakho. Bese sifundisa ukukholwa. Senze singalingwa into zomhlaba eyiphilayo. Sitshengisele indlela othanda sihambe ngazo. Chithele izinto zomNazaretha. Khulise ukugcwala umhlaba. Bese siqedela ubuphofu emzini yethu. Senze singadingi singesweli. Philise bonke abagulayo manje naphakade. Amen. Ungazayinabela zayicakadela kwenkonyane umkesini umisikanina Yabalesa izwangedoshawe likandabezitha uMapholofu uNgcobwengela ubangasandlomela lutho nesandla tengedabidwa isidwa udaba olwabishisa abaxobi balo bekhebezwane elisesandeni bayikhaba egqinelela nabazimabophafini inhliziyo waphakelela abakuzonda ababequbusa ibhadama elihlalo sasezulu bedlala ngebeja emzini obethi bayoyisa imamba yasuka yaxhoboza amaqanda ayiphusha zalalisa indaba emaphepheni oxaxa kusekwelini bebengazuthi sinathiwe ngohlole ebumnyameni ikhakhasi lamuka nomasana usabonwa ngenyongo siquze esingadlithe bazamuntu ukhozi oluhle lwamakaisakantiziwa mzazela kasokamzela olwaphatha ihlangu sikabombela umloko oqala kwendela waphatha ihlangu selanga wayibutha umexakabothi waphatha esanyanga ezulu njengezulu lahloma waphatha esothi ngulokosazana uzombozela umhlaba ngengcwele unyazi olukhanya abantu abecula obheva amathabelo kasifuba sibhinca amakhasana baphembeza babhina ingoma abasala bayivumana ephepha kathi inkosi ugada ngentabi ihomisi bakusola hlezesa lokwathi phezulu abamhlangano waselaqhethi ngununu kwathi phezulu abehhovisi kwasalinyoni kayiphumula inqonqobe ligadla ngomntakanangolokodela umadela umgiya uzwela giya ngamafu bakala giya ngomalazoyithatha lokuthondolana amatende loyiphothe nandademo bantu base-Afrika enagezela isilo somswana obabala okwadlula unyazi bethuthuke lobesethwele uphaphele khona khona abantu bakangebheke babheka bezayo wafika wabhabhadisa abalolotsha umhlaba ngengosi zezulu amashashangena inkosi evule ngabasephephethi inyosi benobusi bebize edebeni ayikhothi kwadideka amajajajaja wona iy'nkozonantanda kuwa zazazelo zimalanda zimhlophe imikhumbi yasemtateni yaswela ubaba engayixoxela amababa bexhobana phesheya kwelasemelika indawo obhama into abantu abamnyama indidandidane abadida abasemhlabeni abakwazi ubonina zimalivele ezulwini into eseshisa iqhuba mzimba zangagqoba bengugobhoza igazi bethi iqinakhandle kagedezile emagcekeni onyaziseni abanjengamabibi zephula mthetho enebhabhola mkhumbula amabhodla abashiya mntakanhliziyo laba abangenoma amadoda amathathu bethu zothi abhekokhola bebheke balasha umshiso iphande bagwebhosa benamangocela impande kalusiba bathi bebalizobeqotha isizukazukujuhayikeyi isike sensimbi ujoba lensimbi njaliswe zibone zingweba zibona sebhedehema amanazaretha usisingishane esathula sukela sukela bheka phezulu ugalela amabanga amade obengangataba zasemhlabeni bafika bamvuma belasenkumbulweni bathi besikhumbula ukuyibona emabombela sayibona ingonyana sezulwini awulasemzimba bavuka isihlango beyosula icala kwelasePietermaritzburg angithi bahlulele inyanga yasezulwini umkhonto wabazemazulwini bathi bakujela abasemhlabeni abasezulwini bavuma amagama egame baphilisa abantu osizi unezingqolozi baphuma ndini enyangasezulwini uma uthi nyangasezulwini ujobele nozefana abasezulwini abavuka emazulwini ulethela bemphika umaguma amadebethe akakwanyathela kanti sebemvumile inkosi enyathele ngodumo kajakubusa amaphinde kwatabajakubusa unakhwidubeli lehlozini eyobika isivakashi phezulu abasekhenana bantu beyobika iy'ntaba zasejabazo kodwa bezodelela ngodumo phakade ubabandiswe amakhosi esizwe abagumede bamakhasa bathi abagumede phambili isigodla abamdluli baphinde uphekwe bayawagumede bamakhasa. Unethela bemphikusofungosi owethe bemfungela elungeyovakashela inqabelo ngokusa nangokuhlwa basasebeyivuma inkundla lebethi ngesekudleni ewethe benyathela othomaphramani ngeselenkanini usaletela sibona ngokophuzendela ngakhalela khalela uzwelile elobe ngazazi izenduko zakhe wena wena wazokhalelwa ngabani zindlu ibe ngamathambo wena uzofitaba wabamba isihlalo sasezulwini unebasezulwini inkosi evele ngokuthula kwabasezulwini umphathwa sizemphemeni aqede basuke bephila abaseceleni uqabadela shone phansi izizwe awamaphandla besana sibedala phandla besana sibedala kubambelele ngabo kubambelele ngoshembo dakeni bafika bakuvuma elesabozameko bethi shembe sikwembu bethi tata matholo zizwe zonke zasela zavumunyazi zonke izizwe, zonke izizwe, zonke izizwe. Umgidi abantu bonke kusasa inkosi inibusise. Ngicela ningiphelezele ngolwesithathu ngiya eLebanon eNewcastle inkosi inibusise.